Sanibona, uNtombela lo okhulumayo. Efazini namhlanje bengicela ukucacisa mayelana nje nofakazi engeke ngabuveza ekuqaleni bokuthi uNkulunkulu kuyenzeka ukuthi ashintshe umzimba. Mhlawumbe makade ezweni ethile mhlawumbe evele efike ngomunye umzimba bese ebuya kwelinye izwe sebuya ngomunye umzimba. Ngizokhumbula ukuthi kuthe ngo-92 ngesikhathi uJesu eshumayela ivangeli lokuphenduka, ngesikhathi ethola ukuthi mina inhliziyo yami lapha kaShembe wayesehamba wathi uzobuya. Ngo-2006 mina ngabe sengikhuleka-ke ngibuza uNkulunkulu ukuthi u-10% ngizonikelaphi. Wayesefika-ke uJesu lapho esebuya kwesibili-ke lapho-ke njengoba kade ethola ukubuya. Kodwa ngicela ucacise ukuthi lokubuya akukona lokho ukuthi abuye ezolanda ibandla lakhe, kodwa wayebuya nensindiso njengoba kade mina kade ngisasoda kaShembe yena kade eshumele ivangeli lensindiso. Ilokho kubuya lokho wayebuya nensindiso. Mefika uJesu lana ufika nje mina ngangisendlini kwelinye ikamela yena aphume kwelinye ikamela ne uphuma ugqoke ingubo zamasosha. Lezi ngubo zamasosha lezi akudala lezi zazi-brown, hhayi lezi uthola ezeqwa amasosha uma ethola ukuthi ama-camouflage. Lezi zakudala nje zazi-brown. Aphume khona lapho uJesu ephethe ithoshi ngesandla. Lapho uJesu wayewumlungu lapho, isimo sakhe wumlungu. Eze kumina-ke athi mefika kumina athi kunomsebenzi engifuna ukunika wona. Bese ethi ngifuna uqoqa wonke lamaphepha ala phansi. Wathatha wafaka emgqonyeni. Ugcine le ndlu i-clean. Uma ngibheka le ndlu lena ngithola ukuthi i-clean indlu. Mina ngiyibona i-clean mina ngawubona lawo maphepha. Bese ngisho ngithi hayi angikaboni la maphepha awashoyo. Bese ethi ngiyazi vele ukuthi wena izinto uzibona ngeso lenyama. Awuziboni ngeso likamoya. Bese thatha ithoshi lela kukhanyisa ngalo phansi. Kuvela inqwaba emaphepha. Athi nakala amaphepha engikhuluma ngawo. Asho nokusho athi le ndlu uyigcina i-clean ngaso sonke isikhathi. Ungalindi ukuthi uyoze utshelwe ukuthi clean. Bese ehamba-ke. Bese kuphela nje mhlambe isikhathi nje kuphela isikhathi sikhashana nje kanje ngisho kanje. Bese ngibe nesinye isibonakaliso. Kulesibonakaliso ngivezelwa abantu bebheke kumahluleli. Beyohlulelwa. Mahluleli abahlulela abantu. Ngibona lapho angababona bebaningi kakhulu labo ngababona phela ngabona kuni kwabesifazane ngabona lapho. Babehlulelwa bephonsa indawo lokulahla nje. Eqinisweni nje babephonsa emfuleni nje babekhonja emfuleni. Hayi behambe lapho bekhala-ke lapho-ke umahluleli bahlulela nje basendaweni yokulahla. Ilapho engaze ngabona khona nomunye umfundisi engangimazi nje. Naye wathi mefika kuyena umahluleli lena umahluleli naye futhi wamkhomba kuyona indawo yokulahla leyo. Lo mahluleli wayewumuntu omnyama. Bahluleka hayi
bese ngisondela mina kuyena lo mahluleli lona. Ngithi uma ngisondela kuyena umahluleli ngimbone ephonsa abantu ebaphonsa indawo yokulahlwa. Nami ngizincengele nami kuyena. Ngithi uma ngizincengele kuyena umahluleli lona bese athi nanku umsebenzi engifuna ukukunikeza wona. Lo mahluleli umuntu omnyama athi nanku umsebenzi engifuna ukukunikeza wona. Uzofuna uqoqe wonke lamaphepha, angikhombisa amaphepha noplastic. Thatha wonke amaphepha noplastic wafaka emqolweni. Lo mahluleli umuntu omnyama yena wazongikhombisa ngisho indawo yami kena ukuthi nansi indawo yakho oyobuyela kuyona mawusuqede wonke umsebenzi wakho. Njengoba ngisho ukuthi lo mahluleli umuntu omnyama kodwa unginikeza umsebenzi enginikezwe uJesu. Uthi nanku umsebenzi engikunikeza wona. Umsebenzi ofana ncimishi nalo kade ngiyinikezwe uJesu. Lapho uNkulunkulu engikhanyisela ukuthi umuntu oyedwa lo kuphela umzimba ohlukile kodwa umuntu oyedwa ungikhanyisela ngomsebenzi lo abanginikeza wona bobabili ukuthi umuntu oyedwa. Ngoba uthi nanku umsebenzi engikunikeza wona, usho lo msebenzi enginikezwe uJesu. Akasho ukuthi nanku umsebenzi uJesu athe angikunika wona. Kodwa uthi nanku umsebenzi enginikezwe wona, usho lento ebisho uJesu. Lapho ngicacisa kona ukuthi ke uNkulunkulu kuyenzeka ukuthi ashintshe umzimba. Ngiyabonga.